ukuthi ngezikhathi zeni nanishaya izandla zodwa. Isikhathi zishintshile manje. If we want to win these souls, kumele sihambe nexesha lamanje. Manje ke ilonto ndithi siyabonga kakhulu kuba khona kwaba umthetho. Abazalwane bese bephuma emoyeni. Amen. Buliso tata bonke. Happy Father's Day kubo baba bonke. Kukhona kumahluko between a father and a man. Man, M-A-N, and a father. Ngababona behamba bonke begqoka amabhulukwe lapha. Kodwa there is a difference between a man and a father. Oh, amen. Yolonto kungashiwo ukuthi it's a man's day, happy man's day. I-women's day khona kodwa i-men's day ayikho. Kodwa kuba khona i-Father's Day. Father's Day ngobaba abakwazile ukukhulisa abantwana. Bangababalekeli bathatha ama responsibilities. Bakwazi ukuthi njengoba ngimoshile ngamlethe emhlabeni, it is my responsibility ukuthi ngimkhulise, ngimondle, ngimnakekele. And again, a father does not only care for his family only. Singobaba kuba nesikhathi whereby asilali sisindwa yinkinga ze community. Because uma ngubaba sikhule sisazi ukuthi abantwana akusilaba bakho bodwa. Bakhona abanye abantwana abangenabo abobaba lapha phandle, and they need you to be a father to them. So a father ke ulo muntu okwazi ukuthwala umthwalo ube ngaphezulu kwamandla. Amen. Ubone nomama bezoshaya itafula lapho uthi wena hayo mama bashaya itafula ukwedlula abobaba. Kodwa nalezi mali ziphuma kubobaba futhi. A father is somebody who knows to take care of the mother. Umuntu okwazi ukunakekela umama athi mama ngiyakunakekela ngoba wena uyimi mina nginguwe siyinto eyi-one. My God. Okay. Sengiqedile njalo intshumayelo yami iphelile. Ifa ungizwanga uyosala ukuza abanye. Ndibulise futhi abantu abasha. Happy Youth Day bantu abasha. Happy Youth Day bantu abasha bonke. uNkulunkulu anigcine. uNkulunkulu anifihle esandleni somusa. Kumnandi ukuba umuntu omusha abazalwane. Ngithi uma ngicabanga ndihleli ndiyi-one, ngithi babe kwazi ukubuyeleka emuva ngiyolungisa ama-correction engawenzayo ngabe ngiyabuyela. Ngoba ngazi kahle ukuthi uNkulunkulu ngimkhonze kanjani ebusheni bami. Ngingenama responsibilities, ngingenabantu abanikhalela emuva, ngingena family ukuhamba unothanda. But unfortunately masongubaba awukwazi. Awusakwazi ukuhamba nje noba sekuthiwa kuyiwe entabeni noba sekuthiwa kuyafasta une-family manje nama responsibilities. Konke kuhle kodwa but umuntu omusha he or she has got enough time ukumkhonza uNkulunkulu. Isikhathi sisekhona, isikhathi sisavuma. Ngizama ukuthi umuntu omusha sisebenzise isikhathi sisekhona, isikhathi sisavuma. Madonke igama lenkosi. Happy Youth Day ke bantu abasha. uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anifihle esandleni sakhe. uNkulunkulu anenzele umusa. Amen. Amen. Ngenzelwe isimanga ngayiboni
wavula iminyango. Mayibongwe Nkosi, mayibongwe Nkosi, mayibongwe Nkosi. Hallelujah. Senzele umusa bazalwane, senzele umusa. Gama lenkosi malibongwe. Isihloko sami sanamhlanje sithi vuka ukhanye, qhawe linamandla. Hallelujah. Vuka qhawe. Only 4 words topic. Vuka ukhanye, qhawe linamandla. Awu, balibonke gama lenkosi. Umuntu akavuki engawanga. Umuntu okuthiwa makavuke ngumuntu okewawa. Ende umuntu okuthiwa makavuke ngumuntu ongasenathemba, ngumuntu oselahlekelwe lithemba.
and ngumuntu osekazibona ngathi yena kuphelile ngaye. But I'm here to tell you, vuka ukhanye, qhawe linamandla. Manibona igama lenkosi. Kunento ongayazi wena ukuthi uliqhawe elinamandla. Manibona igama lenkosi. Asiyene encwadini engcwele namhlanje sifunda incwadi kaDaniel. Sifunda incwadi kaDaniel chapter 6. Sizoyifunda sehle nayo bazalwana. Sizoma lapha ku verse 10. Ngifuna sihambe nayo kancane kancane. Ngoba khona lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami namhlanje. Uma ngithi kuwe vuka ukhanye, qhawe linamandla. Kuleyo khona uSathane akuvalele kuyo, angaqabanga ukuthi uqedile. Kuleyo khona uSathane akuvalele kuyo, angaqabanga ukuthi ngeke uzuphinde uvuke. Kuleyo khona uSathane akuvalele kuyo, angaze acabanga ukuthi uwinile. Kodwa kunento eyiwana ayikhohlwayo ukuthi wena uliqhawe linamandla. Amen. Malibonga igama lenkosi. Izolo ntambama besifundiswa ngoEliya owethuselwa nguIsabel. Thuselwa intombazane engenamandla. Indoda endala inceku kaNkulunkulu. Ebulele abaprofeti bakaBhali. Yabashaya yababhubhisa ngamandla ewaphiwe nguNkulunkulu. uNkulunkulu wamnikeza amandla wokubhubhisa abaprofeti bakaBhali. Wakababhubhisa ngamandla kuye enkosini. Kodwa kuthengezwi elikhulunywe isikhebereshe ngesinamandla. Sathi isikhebereshe ngizokubulala, ngizokubhubhisa namhlanje kuyaphela ngayo. Lithi iBhayibheli wahlala phansi welaya waze wafisa nokufa. Ngenyamaza akhulunywe nguIsabel. Kunenkinga bazalwana, sisuke sikhohlwe amandla kaJehova, sethuswe izinto Sathane akusebenzela zona. Sethuswe izinto uSathane akutshela zona namhlanje. Uliba lamandla kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukhiphe kuphi. uEliya utshela intombazane encane iIsabel ukuthi lalela, sasa ngalesi sikhathi wena ungebhubhile. Uthumela imessage uthi kuphelile ngawe wena Eliya, ngoba labo babulela ngoba mina bengingekho. Namhlanje mina nginguIsabel sengifikile, ngizokubhubhisa. Lithi iBhayibheli elifunda izolo, wahlala phansi uEliya, wahlala phansi komthi waze wafisa nokufa. Wathi kanti inkosi ngazalelwa emhlabeni, ngazalelwa ukuhlupheka, ngazalelwa. Wakhohlwa amandla uNkulunkulu amnike wona. I am here to remind you ukuthi hamba ngalawo mandla, qhawe linamandla. Yabona nje buhleli lapha nje wena uliqhawe linamandla. Anginandaba ukuthi uSathane angakukhumbuzani, anginandaba ukuthi uSathane angakukhumbuza ama-failures akho, anginandaba ukuthi uSathane angakukhumbuza ngezolo lakho, anginandaba ukuthi uSathane angakukhumbuza ngepast yakho. But I'm here to declare and I'm here to remind you, hamba ngalawo mandla, qhawe linamandla. Ngoba uJehova uyabheke wena ubona iqhawe linamandla. Bantu sisuka sethuswe izinto ezikhulunywe ngabantu. Sithuswe izinto abantu abakhulume ngathi ngazo. Uzwe ukuthi behlangene endaweni ethile behlangene ngawe. Uzwe ukuthi behlangene kuphi, behlangene emkhathini ngegama lakho. Ubese usethuka uthi Nkosi, uma sebehlangana bebaningi kangaka ngizophuma kanjani? But I'm here to tell you,
hamba ngalawo mandla, uliqhawe linamandla wena. Musukuzwa izinto ezivile ngabantu, musukuzwa izinto ezibonayo, musukuzwa izinto abazikhulumile, musukuzwa izinto abazishilo. Hamba ngalawo mandla, qhawe linamandla. Uma uJehova ebheka wena, ubona iqhawe linamandla. And when you stand up, you must walk tall. Hamba njengeqhawe, iqhawe linamandla. Hallelujah. Amen. Ngisho nalo wakuzalisa umntwana wamshiya. Athi mayathumelela imessage athi ngizoke ngibone ukuthi uzokhula kanjani, uzophila kanjani ngaphandle kwami. Kunento elibalayo ukuthi uhlukumeze iqhawe elinamandla. Bazalwana musani ukulibala amandla uJehova sinike wona. Siphiwe amandla bazalwana, siphiwe amandla okunyathela izinyoka, siphiwe amandla okubhiliza, siphiwe amandla okubhidliza. Uliqhawe linamandla wena. Hamba ngalawo mandla. Musukuzwa izinto uSathane azishilo, musukuzwa izinto uSathane akusebenzele zona. Wathi wena you're a failure, wathi wena uphelele lapha, wathi wena ngeke ube lutho, wena ungokaJehova. Amen. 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 Yabona nje umhleli lapha nje kuhleli iqhawe elinamandla. Wena uliqhawe elinamandla. Ngoba unezulu phela wena, abantu wedwa unezulu. Lithi iBhayibheli lapho sifunda khona izolo, wathi esalele Eliya elele phansi komthe efisa nokufa, walala wathi kanti Nkosi mina ngadalelwani, ngadalela ukuhlupheka, ngadalela ukuthi ngizoze ngife, Nkosi akungcono uzongithatha manje. Lithi iBhayibheli yafika ingelosi kaJehova, ngoba uJehova uyayithumela ingelosi yakhe, ayithumele wena uxakekile, ayithumele wena ungaboni, ayithumele abantu bathi baqedile, ayithumele wena sowungasazi. Ifika ingelosi kaJehova athi vuka qhawe linamandla, wena uliqhawe wena. Forward we go. Awuphelelanga la, awuphelelanga kule pain, awuphelelanga kule situation. Nalaba bathi baqedile, I want to prove them wrong. Wena uliqhawe linamandla, phambili siyaya. Forward we go. Yafika ingelosi kaJehova yathi Eliya uyavuka wena, and siyahamba ngoba indlela isende. Hamba ngalawo mandla, qhawe linamandla. Ngizokhumbuza ababini abathathu namhlanje ukuthi wena uliqhawe elinamandla. Daniel chapter 6, funda qala ku verse 1. uDaniel usephambili kwezingonyama. Kwaba kuhle uDariyu ubeka phezu kombuso izikhulu eziyizikhulu na20 ebeziya kuba sembusweni wonke. Ima kancane. Phinda verse 1. Kwaba kuhle uDariyu ukubeka phezu kombuso izikhulu eziyi120 ebeziya kuba sembusweni wonke. Ngicela ungidolikele. Amakhulu angama20 yini ngesikhathi sanamhlanje? Amakhulu 120. yes. Nengizwa bazalwane 100 wena uthuswa nje kulomuntu omncane omelana nempilo yakho, but uDaniel wayemelene namadoda amangaki? 120 versus 1 man. Ngifuna nje uqaqisa kule ndawo
wena uhlutshwe ngulo oye wakutshela wathi when you are a failure angeke uye ndawo, angeke uzuphumelele, impilo yakho iboshiwe ngaphandle kwami. Uthini ngoDanieli owayebhejelwe efungelwe ngabantu abayi-120? Funda. Phezu kwazo wamisa ababongameli abathathu. Phezu kwale 120 waphinde wamisa abongameli abangaki? Abathathu. Seku-123 including yena. Now this 123 babezodividana ukuthi le 3 le kule 100 bayadivida 60. Funda. uDaniel engomunye wabo ukuba izikhulu zibike kubo ukuze inkosi ingalimali ngalutho. Khona uDaniel lo wabadlula abongameli nezikhulu ngokuba umoya ophakemeyo wawuphezu kwakhe, wawukuye. Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Uyazi kungani laba bonke bemenzela umona? Verse 3, umoya kaNkulunkulu wawuphezu kwakhe. Ningasebenza nonke ekampanini, ningazalwa nonke efamilini, ungamangali bezokuzonda kangaka. Unomoya kaNkulunkulu wena, unento onayo abangenayo. They might be your friends, they might be your relatives, they might be your family, he might be your husband, kodwa unento aonayo wena abangenayo bona. And unento abayaziyo ukuthi ngeke bayithenge ngemali, unento abayaziyo ukuthi ayifani itholakale nje kodwa itholakala ngomusa. Ingakho ngithi senzele isimanga. Because the Spirit of God, isho njalo ngeBhayibheli lethu, the Spirit of God was with him. Umoya kaJehova wawuphezu kwakhe uDaniel. Uyabona ke umuntu onomoya kaJehova akacindezeleki. Noma ungathi uyamcindezela akacindezeleki. Noma ungathi uyamthakatha akathakatheki. Noma ungathi uyamloya akaleyeki. Noma ungathi umfakela amabhada wafakeki. Noma ungathi kwenza konke akwenzeki because lo muntu unomoya kaJehova. Funda verse 3. Khona uDaniel lo wabadlula abongameli nezikhulu. Wabadlula. Kanti wena uthi ingane bekwenzela umona kangaka? Kanti uthi kungani baze bafuna ukukudlisa, bafuna ukubulala? You are not a millionaire. Awunalutho. Kodwa sebeze bakufisela ukuthi ungafa nokufa. Ngokuba uyabadlula. Kunezinto badlula kuzo. Ngisho noma bangaba ngamamillionaire emhlabeni, kodwa kunento wena badlula kuyo. Ngoba kunento nayo bona bangenayo. Ngoba umoya kaJehova wawunaye. Uma unomoya kaJehova uba nezinto abantu abangenazo. Uma unomoya kaJehova uzoba nama-enemies abafuna ukuqeda kodwa ngeke baze baqede ngoba ungokaJehova uqedeki. Funda. Khona uDaniel lo wabadlula abongameli nezikhulu. Wabadlula bonke. Yes. Ophakemeyo wawukuye. Moya kaJehova wawukuye. Bazalwana, singaba nazo zonke izinto, ungaba nayo imali, ungaba nabo ubucebi, ungaba nabo konke, ungaba nayo indlenge, kodwa ngenzela umusa ungashiwe umoya kaJehova. Haleluya. Haleluya. Hlala umoya kaJehova ungenawo. Hayi Nkosi. Mahlali ungenawo umoya kaJehova. Amen. Ungangabi nazo zonke izinto, ngahlala emkhukhwini kulungile,
kodwa ngihlale nginomoya kaJehova. Umoya kaJehova ukuye. Bavumi. Singakulahlekela zonke izinto kodwa ungavumi ukuthi umoya kaJehova ukulahlekela. Lahlekela umoya kaJehova kuphela kwakho. Umoya kaJehova sowusukile kuwe namadimoni azohlalela kuwe. Umoya kaJehova sowusukile kuwe namadimoni asayi kukusaba. Umoya kaJehova sowungasekho bathi noma bekubona bathi lo uchomi yethu igeni yethu le akangithusi ngalutho. Bathi umoya kaJehova ukhona ngisho namadimoni ayazi akudlalelwa la ngoba kunomoya kaJehova. Iba nayo imali yakho kulungile, hlala endlini enhle kulungile, drive imoto enhle kulungile, iba nazo zonke izinto ezinhle kulungile, kodwa ungavumi uthi umoya kaJehova ukushiya. Jesus avuma ukuthi umoya kaJehova usuke kuwe ngoba umoya kaJehova masewusukile uba njengomuntu ongqulu. Suke sewungqulu vele. Madimoni awasakusabi, amadimoni seyakwazi, kodwa umoya kaJehova, even the demons they know, aliboshwa la, alibhadwa la ngoba umoya kaJehova wawunaye. Funda. Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Khona bongameli nezikhulu basebefuna ukuthola ulutho ngoDaniel oluqondene nombuso. Yebo. Kepha abatholanga lutho nacala kuye. Ngoba wayethembekile. Akutholwanga sibusiso nacala kuye. NgesiXhosa ukugama elithi iyelenqe. Iyelenqe ngabantu abadibana ngawe, then they create a story against you. Simenzele caucus, sifuna ukuthi sifike sithi baba Mntambo simbone ehamba nomama uSibani, vele bayajola khona ukuze lento bayibelieve. So when people they create iyelenqe, ba create into engekho, but funeka isound engathi khona lento khona ukuze abantu abayizwayo bayibelieve bayikhona. Yenzwa musi angazi bangesizulu nithi ntoni kodwa ngesixhosa sithi liyekenqe badusana ngawo abantu bakwenzela uzungu. Exactly, bakwenzela uzungu kube nento abazayibopha bathi yabona sifuna ukuthi lo muntu lo simthole enecala eliso so for this reason he deserves ukuthi anqunywe or asuswe or athini. Now because uDaniel wayenomoya kaJehova, iBhayibheli lithi all those 122 men versus 1 man bahlangana bonke bathi asimenzele niyelenqe ngoba phela lo muntu lo uma singamsusi siyambona ukuthi uyaphezulu ukusiphatha angeke sivume ukuthi asiphathe ngoba nenkosi uDarius sekebonile ukuthi umoya kaJehova unaye. Now they gathered uze bamenzele iqhinga, bamenzele uzunge ngaye. Iyelenqe into ecreative ingekho bengathi khona. Base basho bathi asenzele uplan ukuthi siyokwenza njani. Okubalulekile kufuneka simthole enecala. So njengoba sihleli ngemeeting nje omunye nomunye akeze neqhinga basingamthola njani eneqhinga.
Uyabona kunento oyibalayo wena. Njengoba uhleli relaxile ungakhuleki. Izitha zakho namadimoni noSathana. During the night, during midnight, during the day, they always meet the caucus against you. Singamenzela njani ukuze ashabalale? Singamenzela njani ukuze simbone hlupheka? Singamenzela njani ukuze simbone khala? Singamenzela njani ukuze simbone bhubhile? Zonke izinto abaziplanayo ngawe, akhona yodwa enhle ngawe. Omunye azeneqinga athi hayi mina ngizombamba ngomyeni wakhe. Lo myeni wakhalala naye embhedeni ngifuna amhlukumeze hure azakhala ashiye nalomshado. Omunye eze nabantwana athi mina eyami plan asimshayini ngabantwana bakhe. Noma selethandaza kanjani kodwa abantwana bakhe badlinywa ubehure. Omunye azeneqinga athi mina ngifuna ukumxabanisa nabazali bakhe. Noma bakhule bethandana kanjani kodwa mina ngifuna yena izinto ezibhalwa nguSathane ngawe wena ungazi. Omunye azeneqinga athi mina yami plan ithi abantwana bakhe yebo bapasile kodwa ngifuna lapho senzeni isibopho akhona oyedwa ozophumelela, akhona oyedwa ozothola umsebenzi, akhona oyedwa ozoya e-university, akhona oyedwa ozophumelela. Asibopheni nje into abahlale behlupheka bekhala njalo ubusuku nemini. Izinto ezibotshwa nguSathana ngawe mntwana kaJehova wena ungazazi. Omunye athi hayi mina ngimbonile uyasebenza une-20 years esebenza. Funa nje ngimfakele ukuthi aqale ngenalutho. Nezinto ezibotshwa nguSathana ngawe uhleli wena ungazi. Kunezinto ezibotshwa nguSathana. But I'm here to declare today, uyaphuma kulezo zinto. uSathana the devil is a liar. Wena ngakaJehova uyaphuma uSathana ekhanda ngaphansi. Uyaphuma by fire by force. Lo ngakaJehova lo. UkaJehova lo. Ukhanye hawe linamandla. Anandaba ukuthi kulezi ezinye izibhalayo izipho uSathane bekubophe ngazo. But I'm here to tell you, namhlanje uyavuka uyakhanya khawe linamandla. As far as we read the word of God, as we go down reading the word, uzozwa. Noma uDaniel babethi benzani ngaye kodwa behluleka. Noma uDaniel babethi babhala yini ngaye kodwa behluleka. Noma uDaniel babethi benze izibopho ziphi ngaye kodwa behluleka. Namhlanje I'm here to tell you, nokuba yiziphi izibopho uSathane azenzile empilo yakho, namhlanje uzohluleka. Wonke amaqhinga kaSathane azawabhidliza ngegama likaJesu. Hallelujah. Ezisifungo sobuye ukuhlukanisa nomntana omzele ophuma ethunjini lakho akubize ngomphakathi. Wena mama ngabe uyakholwa ngalo Jesu wakho, mina nawe nje into ephezeko. Namhlanje nabadukile bayabuya ngegama likaJesu. Namhlanje nezinto ezantshontsha uSathane ngegama likaJesu. Namhlanje nesigqibo uSathane wazenza ziyabuya, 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 ziyabuya ngegama likaJesu. Yabazalwana lithi izwi lenkosi encwadini yabaseKorinte bakholwa bakhuluma nathi siyathi kuthi siyakhuluma nathi siyakholwa kuthi siyakhuluma. Izinto ezitshontshe nguSathane Sathane uyahleka siyabuya ngegama likaJesu, siyabuya ngegama likaJesu, siyabuya. Izinto uSathane ezitshontshiwe siyabuya. Jesus. Asinasikhathi sokudlala umSathane. Asinasikhathi sokudlala umSathane.
wasenqamula ezweni, wafela thina, wanqamula izibopho, wanqamula amaketane, wanqamula izinto ababethi baqedile. Wafika uJesu wathi mina sengifikile ngizogcinisa isibhonga ngegama likaJesu. Namhlanje ngezwi lakho siyagcinisa isibhonga, ngezwi lakho sibhidliza bonke ngegama likaJesu. Ngezwi lakho Jesus name, ngezwi lakho, ngezwi lakho, ngezwi lakho Nkosi. Inkinga yakho usuke wahlukunyezwa ile mithi abazihlalayo. Inkinga yakho usuke wahlukunyezwa ile zinto abazibhalile. I'm here to tell you, usakhona uJehova. Siyakholwa, siyakhuluma, siyakholwa, siyakhuluma. Izinto uqathana kutshontshile ziyabuya ngegama likaJesu, ziyabuya. Akekho umntwana kaNkulunkulu oyokufela ehlazweni. Akekho umntwana kaNkulunkulu oyokufela ezinyembezini. Akekho umntwana kaNkulunkulu oyokufela osizini. Akekho umntwana kaNkulunkulu oyokufela ekhala. SinoJehova ohleli ebazulwini okwazi ukubona okufihlakele. Abesathumela ingelosi, athumelele wena ngelosi. Uyamhlangula ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. When you read the book of Acts, ingelosi kaNkulunkulu yehla yamhlangula uPetros. Uma sifunda in the book of Kings, lapho besifunda khona ingelosi kaJehova yehla yamhlangula Eliya. Uma sifunda incwadi kaDaniel, lapho sifunda khona ingelosi kaJehova yehla yamhlangula uDaniel. Namhlanje lapho sifunda khona ingelosi kaJehova izokwehla ikhangule nawe. Ingelosi izobhekana nawe. Ingelosi kaJehova yehla. Haleluya. Abahlangula abathembele kuye. Koze kube nini Nkosi sikukhonza uSathane ehlekisa nathi? Koze kube nini Nkosi sikukhonza siphakathi kwenyembezi? Koze kube nini Nkosi sikukhonza siboleka imali kwamatshonisa sikhona? Koze kube nini Nkosi sikukhonza siboleka imali kwizangoma singabantwana bakaNkulunkulu? Koze kube nini Nkosi thumela ingelosi yezulu bakholwa bakhuluma nathi siyakholwa siyakhuluma. Yabazalwana, izinto zakwaKristu azenzeki ngetswayi namakhandlela. Izinto zakwaKristu azenzeki ngebisi. Izinto zakwaKristu zenzeka ngezwi. You speak the word of Jesus. Bese uyakholwa uthi Baba ngiyakholwa, ngiyakhuluma. Jesus, lethi sinenguzo namhlanje ngiyakhuluma. Funda, funda. Khona abangameli ngezikhulu basebefuna ukuthola utho ngoDaniel oluqondene nombuso. Yebo. Yebo, batholanga lutho naqala kuye. Yebo. Ngoba wayethembekile. Wayethembekile. Akutholwanga siphosiso naqala kuye. Thembeka mzalwane. Thembeka noma sebethini. Noma sekunezinto abazikhuluma kabi ngawe. Thembeka. Wazi ukuthi elami igama phambi kaJehova limsulwa. Uzwa uthi when you pray khuluma njengoEzekiya,
uthi inkosi ngikukhonze kahle ngakukhonza ngokwethembeka ubonakala iBhayibheli lithi uDaniel wayethembekile bazalwane ivangeli alitshejwa yebazalwana ivangeli alihlanganiswa yebazalwana ivangeli alitshejwa ivangeli alihlanganiswa bazalwane mawukholwa kholwa mawungakholwa ungakholwa mele sayibhini uyeka bafuna ukukholwa bakholwa bazobona amandla kaJehova lithi iBhayibheli uDaniel wayethembekile nezulu uma limbheka lalazi ukuthi ngibheka iqhawe lamandla elithembekile funda ayesethi lawo madoda asikuthola lutho ngoDaniel uma singalitholi kokuqondene nomthetho kaNkulunkulu wakhe Nkosi yami ya Nkosi yami uNkulunkulu wakhe uma singatholi ya okuqondene nomthetho kaNkulunkulu wakhe babeyazi ukuthi iyodwa into singumxabanisa ngayo nenkosi uNkulunkulu wakhe bathi simbheke emjolweni ngeke simthole manje simthole ezincangeni ngeke simthole simthole emtshotsheni izimali zekhampani ngeke simthole simthole bedleni imali zeSARS ngeke simthole kukuphi lapho uDaniel somthola khona ukumhlukanisa noNkulunkulu wakhe tholakala kuphi wena ekutshotsheni uyatholakala emjolweni uyatholakala ezinyangeni uyatholakala konke uyatholakala awukafani noDaniel ngoba uDaniel wayethembekile kuNkulunkulu wakhe alikwazi izulu ngehli uma sewumbize kahle uNkulunkulu sowazi ukuthi inkosi ngikukhonze kahle ndakukhonza ndingenakala hamba kahle mzalwana umvuzo wakho usendleleni izulu liyabona izulu libhekile funda base bebuthana labo mongameli nezikhulu enkosini basho kanje kuyo bathi mana njalo uNkosi uDariyo bonke abongameli bombuso nababusi nezikhulu nabomkhakha nezinduna balulekene kanye ukuba kumiswe isimiso senkosi kumenyezelwe isiyalezo esiqinileyo sokuthi yilona lo ocela isicelo nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi uyakuphonsa emphandweni wezingonyama ngalokhu Nkosi simemezele isiyalezo ulobo umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPeresiya ongena koguquka ngokunjalo inkosi uDariyo yayisilobo umbhalo nesiyalezo uyabona ngamadoda ayi-122 esikhuluma ngawo. Now they go to the king uDariya bathi madoda let's go and convince inkosi ngoba into esifuna ukuyithola iyodwa sifuna ukumthola necala kumele atholakale necala injongo yethu iyodwa sifuna ukumthola necala asambeni siyenkosini sifike sitshele ukuthi inkosi ubekile wena ukuthi mangabikho enye inkosi ekhothanyelwayo kodwa uDaniel manje inkosi noba incwadi and inkosi thina sokwenzela ifavor sokubhalela incwadi okwakho nje faka isignature nalo lonke lexesha baqalanga ukuthi baqedile ngomntwana kaNkulunkulu kanti abazi bazalwane singabaka Jehova asiloyeki
asicindezeleki, asithakatheki, asifakelwe ngamabhadi. Kunezinto abangahlangana ngazo emkhathini, bahlangane ngegama lakho, angaselebrate namhlanje, kodwa amandla kaJehova ayabuya. Nenwele abazivumile zingahamba, kodwa nezanwele abazivumile ziyabuya. Abuya. Akunandaba ukuthi incwadi bebeyibhalile babhale bathini. Akunandaba ukuthi izinto bebevumelane ngazo bavumelane bathini. Akunandaba ukuthi uDariya umfakile isignature kodwa bayifakanga. Kodwa kunento eyodwa bayilibele ngokaJehova lwenimisayo. Nikhohlwe into eyodwa. Amen. Iqhawe linamandla. Funda. Kaloku Nkosi simemezele isiyalezo. Yes. Umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPeresiya ongena kuguquka. Ngokunjalo inkosi uDariya yayisiloko umbhalo nesiyalezo. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Wangena endlini yakhe. Hawu azi kahle. Namhlanje ngiyakutshela uDaniel esekwazi ukuthi incwadi ulotshiwe. Uyabona nje uhleli lapha nje kunencwadi ezibhalwayo ngawe. Celebrating ngathi esekwazi ukuthi incwadi ithibayekiwe, wathi ngizokhuphuka. The more behlangana ngami, nami ngizokhuphuka izinja. The more they accelerate the gears, nami ngiyakhuphula. Ngizokhuphukela ekamereni eliphezulu. Esekwazi ukuthi incwadi ilotshiwe. Funda verse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Wangena endlini yakhe. Yebo. Amafastela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema. Yebo. Waquqa ngamadolo kathathu ngosuku. Yebo. Wakhuleka wabona uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Yebazalwana. Lithi iBhayibheli lithi uDaniel esekwazi ukuthi incwadi ilotshiwe. Okokuqala uDaniel kwazile ukuthi bakhona bahlangana ngegama lami abazama ukungitikela phansi. Uma beqeda ukwazi babese bebhala incwadi. Bathi le ncwadi esiyibhalayo sibhala izinto ezimelana noDaniel. Sifuna ukuthi kule ncwadi Daniel uyikuphumelela. Daniel uzofuhlupheka. Daniel uzofuhlukumezekile. Daniel uzofukhala. Kodwa uDaniel esekwazi ukuthi incwadi ilotshiwe. Yebazalwana, njengoba nisibona siphila, hayi ukuthi asikwazi, siyazi ukuthi incwadi ezibhaliwe ezimelana nempilo zethu. Zikhona incwadi ezibhaliwe, hayi ukuthi asikwazi, kodwa sikhuphuka noma kunjani. Sifika sithi makabonge. Uyabongeka Jehova, uyadumiseka. Wena wedwa unguJehova. Daniel esekwazi ukuthi incwadi ilotshiwe. He never stopped praising God. Kinga yabazalwana, uma sokwazi ukuthi kunencwadi ebhaliwe, usola uNkulunkulu. Uma sokwazi ukuthi kunencwadi ebhaliwe, ublema uNkulunkulu. Uma sokwazi ukuba kunencwadi ebhaliwe, uyazilwela. Yebazalwana, incwadi ibhaliwe ayizilweni, kodwa uyakhuphuka uye ekamereni eliphezulu. Bese uyabonga uthi Baba, ngiyabonga ukuthi bahlangene ngami kodwa ngeke bandinqobe. Baba, ngiyabonga ukuthi I'm one man versus 20,000
uthi ngumahuli. I am more than a conqueror through Christ. Ithi bathi lonke bekamereni uDaniel bathi baba noma umoya wezimvukela angikushinda wena ngiyokhuphuka ngekamereni ephezulu ngithi baba wena uyadumiseka noma kunje Nkosi noma ngijikelwe isihlobo noma ngijikelwe umyeni wami noma ngijikelwe ngabantwana bami noma ngijikelwe umzali wami noma ngijikelwe impilo noma ngijikelwe izifo kodwa baba wena uyadumiseka. Bazalwane asiyeke ukumkhonza uNkulunkulu ngenxa yezimo, asiyeke ukumdumisa ngenxa yama-situation. We don't stop praising God because of the challenges. We don't stop praising His holy name. Simdumisa noma kubuhlungu. Verse 10. Phindu verse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe wangena endlini yakhe, amafestele ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema. Yebo, waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. Wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe. Wabonga. Umbonga njani uNkulunkulu abantu bekubhalela incwadi? Umbonga njani uNkulunkulu abantu bekufakela isifimbo? Umbonga njani uNkulunkulu upresident yakho ubaleka izikhova? Umbonga kanjani uNkulunkulu abantu bekuthumelela amagundwane? Umbonga kanjani abantu bekufakela imithi yezichitho emshadweni? Umbonga kanjani uNkulunkulu abantu bekufakela idivorce? Umbonga kanjani uNkulunkulu abantu beyelwandle bekwamhlaba uyalingana befuna uqeda ngempilo yakho? Umbonga kanjani uNkulunkulu ukona abantu ababhale bafunda bathi abantwana bakho ngeke baze baphumelele, ngeke baze bawuthola umsebenzi, ngeke baze bawuthola umshado, ngeke baze baye eyunivesithi? Umbonga njani uNkulunkulu? Wangena ekamereni uDaniel wabonga. Yini ayibongayo uDaniel? Ubonga ngoba unqobile. Uyabonga uthi baba ngibonga ukuthi baya kwaNigeria nakwamhlabelingana bachitha imali yabo for nothing. Ngibonga ukuthi inkosi uzobaprova ukuthi mina ngingokaJehova. Baba ngiyabonga ukuthi leminyango lebethi bayivala bazoyibona ivuleka ngegama likaJesu. Baba ngiyabonga, baba ngiyabonga. The reason why amandla kaNkulunkulu ungasoze wabone, the reason why ubukhulu bukaJehova ungasoze ububone, usuke wafokhasa kakhulu ebantwini, usuke wafokhasa kakhulu kwipheni, usuke wafokhasa kakhulu kwincwadi ebhalwe ngabantu, usuke wafokhasa kakhulu kwizinto abantu abazikhulumile. Lalela, anginandaba. Uyayizwa ngithini? Ngithi anginandaba. OkaJehova kaloyeki, OkaJehova kavaleleki. Uyabona njengoba sizobhala imatric, abantwana bezobhala imatric, abanye kuthiwa bathatha uthuthu babhala igama lomntwanakho bathi noNtuthuzelo Mzila, bathathe lathuthu bayolahlelwana. It's a true story phela. Zange nizwe lapha eBhayibheli ukuthi kwabonakala imbodlela eyinothuthu neface yomntwana. Didn't you see that on TikTok? Nakubona bathathe bathi lo mntwana womzalwane njengoba kuzobhala imatric sifuna ukuthi kube mnyama kuvele kungabonakali, athi uyabhala bethu inhloko sifuna ukuthi lo mntwana womzalwane avele kungaphi. Yebazalwana lalela, isatanism nama-devil worshippers sikhona izigqibo abazithathayo ngawe wena uhleli ulibele. Kodwa namhlanje ngithi kuwe uDaniel wangena wabonga, wathi baba ngiyabonga
sebethi benze ini akuzukuphumelela, and God will prove them wrong ukuthi bathinte ongathintwayo. iBhayibheli lithi in the book of Psalm, touch not my anointed one, ungamthinti ogcotshiwe kaJehova. Yabazalwane, singabagcotshiwe bakaJehova, sikholwa yizulu, sathendwa yizulu, sathengwa ngegazi likaJesu. Akunandaba ukuthi yintoni izinto abazibhalile ngawe, kodwa namhlanje uyaphuma kuzo. Hallelujah. Ngibusiswa ile ncwadi uverse 10 athi uDaniel esekwazi ukuthi incwadi lojiwe. Ngiyakubongisa wena ocabanga ukuthi bayakuthanda bonke. Ngiyakubongisa wena ongenasitha. Ngiyakubongisa wena othi wena omakhelwane nabantwana nezihlobo bonke bathi ngumngcwele. Happy to you. Siyakubongisa. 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 Hayi wena uyakhuleka. Wena uDaniel esekwazi ukuthi incwadi lojiwe. Yabazalwane, yabona manje nje bengela manje nge-15 kunencwadi ezibhalwayo ngawe. Wena lohleli la kunencwadi ezibhalwayo ngawe. Hayi ukuthi uDaniel wayengazi ukuthi incwadi lojiwe, wayazi. Hayi ukuthi uDaniel wayengaboni ukuthi inkosi ngilwa namadoda ayi-120 mina ngingedwa. Hayi ukuthi uDaniel wayengakhali ukuthi inkosi laba bantu angibenzanga lutho, futhi angenzanga lutho olubi lwabo, bangilwisa ini. Endleleni yokukholwa sometimes uvolwisa nokungenacala, nokungenzanga lutho, kodwa ungawasusa amehlo akho kuJehova. Ungahlutshwa yizinto abazibhalile ngawo. Izulu liyabona, uJehova uyabona, noma kungekho namhlanje, noma kungekho kusasa, but surely uzobonakala uJehova. Sebethi baqedile, sebethi bayacelebrate, sebethi baqedile ngempilo yakho, kodwa uzobonakala uJehova. Vuka ukhanye, qawe namandla. Vuka ukanye, qawe namandla. Angendaba yiphi le kamera enyembezi, Sathana kuvalele kuyo. Angendaba yiphi le kamera esizi, Sathana kuvalele kuyo. Namhlanje nge-15 kaJuni, nge-June 16, ngithi kuyevuka ukhanye. Uyavuka, kulekhona inyembezi uyavuka, kulekhona esizi uyavuka, kulekhona ekhala uyavuka. Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine. From verse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo lotshiwe. Jesus. Wangena endlini yakhe. Yebo. Amafasitela kamelo lakhe ayevulekile. Yebo. Ebhekisa eJerusalema. Yebo. Wakuba ngamadolo kathathu ngosuku. Wakhuleka. Wabonga uNkulunkulu wakhe. Njengalokho enzile kuqala. Funda. Ayosekuthana lawo madoda. Amfumana uDaniel ekhuleka. Yebo. Enxusa uNkulunkulu wakhe. Asebela. Akhuluma phambi kwenkosi ngesiyalezo senkosi athi, asithi lobili isiyalezo sokuthi yilowo nalowo ocela nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi, uyakuphothwa ephambili lwezingonyama na? Inkosi yaphendula yathi, iqinisile leyonto ngokomthetho wamaMede namaPheresiya
engenakuguquka. Jamba ufunda verse 17 yoma ku-22. Kwase kulethwa itshe labekwa emlonyeni wempanda. Lalela ke manje. Sengiyavala. Khumbula siqale sikhuluma ngoDaniel obekelwe amadoda ay-120. Sakhuluma ngoDaniel amadoda ehlangana ngaye emenzelileyo. Sakhuluma ngoDaniel ebhalelwa incwadi emelana naye. Kodwa ekugcineni sithola uDaniel finally bamtholile. Finally uDaniel bamtholile. Okokuqala uDario uyalela ingonyama. Uthi kulamadoda 50 ingonyama. Ngicela ningazinika ukudla for 7 days. Ngoba ngifuna the days yokumphosela uDaniel within a second zimqengaqwenga. So ngenzeleni ifavor abasebenzi bami. Ngifuna ningazinika ukudla ingonyama for 7 days. Amen. Manje sesiku verse 17. Lapho bese siku verse 17 sesithola uDaniel sebemphosile. Sekengenile phakathi ezingonyameni. Seke phakathi kwazo ingonyama. Ekugcineni bathi akulethe umphandu. Umphandu yini? Into njenge angazi mhlawumbe ngingenza umzekelo ngani. Into njenge akuvalwe kube kulike you make sure that you have sealed. Okanye kuthatha incenge izenge bese liyabekwa phezulu. Angithi nomgodi uso round. Then ende udeep. Sifuna ukuthi manje we make sure ukuthi uDaniel akaphumi. Wozani ke nize nomphandu bese niyawufaka. Mani qedwe ukufaka bese nifuna ilitshe. Ilitshe lisindayo. Hayi ilitshe nje bese liyafaka phezulu. Thina sihambe entshonalanga namakhosikazi ethu. Sese siya celebrate ngoba kuphelile ngoDaniel. Andabazi. Ngithe mina sinabaka Jehova. Asiqedeki. Asithakatheki. Asiloyeki. Sebeqedile ngoDaniel. uDaniel siya celebrate ubamba amadodana akhe nabasebenzi. Athi well done bafana bami nisebenzile. Saze sayivala le chapter. Saze sayivala le chapter nisebenzile. Thatha nilitshe nibeke. Kantabazi. Kantabazi. Hey, azwebus. Hey, ina isimu. Sona siya. Ngonyama ngoba nasiphi na isimo mina siyamlalela lalela alizingonyama kunendoda emsulwa indoda kaJehova. He is coming to meet you there. Umefika uDaniel. Please make friendship with him. I want you to shun the devil. Please make a friendship with Daniel. Angeke nize nimuhle uDaniel. Ijayele ukubadla kodwa lozayo manje angeke kukwazi ukudla. Nijwayele ukubaginya kodwa lozayo atikwazi ukumginya. Nasiphi Jehova sibathi sizwile.
masekukhulume wena mdala wensuku sesizwile siyokwenza njengoba kunjalo. As soon as he arrives, we will make sure we make friendship with him. Lalela uJobe ukhuluma nezimo, abilalela wena simo noma ujwayele ukubahlukumeza lo, kodwa lo ngowami akayikuphelela ohlazweni, akayikuphelela osizini. Ngifuna to shame the devil. Atilangena ujwayele ukubabulala kodwa lonke kunezelulu. uJehova ukakhuluma nabo high blood. Atilangena wena high blood. Usombamba ayefika 90 years nyabo. Kodwa ukumthanda manje. uJehova ukakhuluma nabo HIV. Atilangena sebena HIV sibundile. Kodwa lo akayikumfa manje. Ngobungowani. uJehova ukakhuluma nezimo. Athi yebo akasebenzi. Kodwa uyophila. Aphile kuleso simo. uJehova ukakhuluma nezimo. Athi yebo ngiyamzonda. Kodwa ngeke nimenze lutho. Uyophila kuleso simo. Nasipina Hallelujah. Inkosi yanamathanisa ngendandatho yayo. Yebo. Nangendandatho ezikhulu zayo. Yebo. Ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Inkosi. Inkosi yayisiya endlini yayo yobukhosi. Yebo. Yahambisa ubusuku izila. Yebo. Izintengezo zokubethwa azilethwanga kuyo. Yebo. Nobuthono bayibalekela. Nobuthongo bayibalekela. Uyabona laba bantu abakuhlukumezayo. Noma bangaba yi120 noma bangaba yi1000. But for the fact ukuthi ngokaJehova ababulali uthongo. The more when you pray someone 3 times a day, ubheke kalamele. Ukhona abanye abaphathwa ngamahlaba ubusuku bonke, khona abanye abaphathwa ngama-backbone, khona abanye bakhala bangemusa, khona abanye abaphathwa ngama-headache, simply because bamisa okaJehova. Asizilweli bazalwane, asizilweli. 2003 ngisemthatha endaweni yaseMqwangweni. Manifika yabona thina amaXhosa inyama siyayithanda. Fike siphekele inyama yegusha sadla. Ngithi ngithi ngiyolala. Hayi akulalekanga. Akulalekanga. Likithi dayino ukuthi ngifakele ipoison. Khona umuntu ongifakele ipoison. Kokukudla bendikudla. Ngakhuluma ngezwi. Ngathi kanti baba wena utheni? Uthe wena ezwini lakho nyodla ipoison ngeke zilenze lokho. Angikufa manje. Isezophila. Following day isisu sisangiphethe. Ebusuku mangilele ngiyaphupha. Ngiphupha uJehova uyangibonisa. Uthi uyambona lo gogo omhlophe lo. Lo gogo lo ubegubhele wena igodi naye. But unfortunately lelo godi lelo kuzongena yena. Immediately ngiqeda ukuphupha lelo phupha ngaphaphama. Yaphela iphela udebele nomhlanje. Lo gogo lo wazange uhlale 2 weeks akekho nomama. Mina phela ngikutshela into yokuthi ngizwa bethi. I'm telling you the true story. Ngizwa mthini? Ngithi ngiphupha ngibona isigodi kuthi lelo godi le kuzongena yena. Yena lo bethu ufakele wena kuzongena yena.
Yesu ubukoti. 2 weeks. Zange ngisho Nkosi mthathe, Nkosi mbulale or whatever. Thina siyakhuleka bazalwane. Izimpi zethu asizilweli. Asizi inyangeni, asithengi makhandlela, asiphathi umkhonto. Sikhulumiswi. Sithi baba, uthenge umzimba ithempeli lakho. Elapha ithempeli lakho ngezwi egama likaJesu. Hallelujah. Kube sekuthi laba bethi bagwaza, kwazeke bona. It is biblically, kusembhalweni. Bona labo abasithi baphosela uDaniel ekugcineni kwangena bona. Yebo. Ubalo khalathela. Yebo zamani, uNkulunkulu wethu ukhuluma ngezimo. Wakhuluma nomoya. Mhla uJona wayethula iNiniva. Wathi wena moya, ngifuna ukukhuluma nawe. Uhambo lofundisa lesasikebe. Ngoba kunendoda engifuna ukuphumile lesasikebe. Iye endaweni right. Wathi umoya yebo Nkosi ngizwile. Waqeda wakhuluma nonyoka. Wathi lalela wena Nhlanzi, sorry. Wakhuluma noNhlanzi, wathi Nhlanzi, kunomuntu ozayo. Ngicela ukuthi nomuntu mayeza wena kwakho phela vula umlomo bese uyamgwina ungamhlafuni. Kodwa ngifuna ephila aphume ephila abuye lapho ezintando yakhe. Nasiphi na uyokhuluma nomoya. Athi moya bathume wena ukuthi uyoqeda labo muntu angeke uzumqede. Lalela wena Nhlanzi bathume wena ukwenza lokho ngeke uzukwenza. Nasiphi na isimo siyamlalela. Ngisho namapoison angena emizimbeni wethu ayamlalela. Ingakho uJehova lalela poison. Yebo sekayifile kodwa lo akayifuza manje. Ngoba ngomzimba ithempeli lami le. Ipoison bese yalalela iNkosi makhulume wena ngeke ngimenze lutho. Jwayela ukubabulala kodwa lo ngeke ngikwazi ukumbulala. Ngoba Nkosi ukhulume wena. Nasiphi na Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, wena ncane kaNkulunkulu ophilayo. Yebo. uNkulunkulu wakho mkhonza njalo. yebo Angakukhulula kuzo ingonyama na? yebo. Daniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi. Inkosi thumile ngelosi yakhe. Yebo. Wavimba imilomo yezingonyama. Yebo. Azilimazanga. Yebo. Ukuba wafunyana kimi ukungabi naqala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi. Yebo. Angenzanga okubi. Yebo. Yesijabula kakhulu Inkosi. Yeyeleza ukuba uDaniel akhushulwe emphandweni. UDaniel wasekhushulwe emphandweni. Akufunyanwanga umqotho kuye. Ngokuba wayethembile uNkulunkulu wakhe. Hayi. Ngokuba wayemethembile uNkulunkulu wakhe. Wayemethembile uNkulunkulu wakhe. Inkosi yayeleza alethwa lawo madoda aye mangalela uDaniel. Hayi. Aphothwe emphandweni wezingonyama. Lalela. Labo bantu abasikale nabo balanda tempeli. Abenze iqhinga babafuna ukuqeda ngoDaniel. Celebrate, basheshe yena akusena uSathane. Sathane usheshe wa-celebrate. Sathane usheshe wa-celebrate. Akukapheli ngani. Until God says over. It is not over. Until God says it's over. Lafika lamancane. Okokuqala lifike liNkosi uDaniel.
ubuthongo besile walina insizwa walina ikhanda walina inkolo waphatha inyawo waphatha ngamehlo waphatha indlebe umzimba wonke wamtshela wathi bamba umntorogo uyabona uSathane sekesibambile wasifanele emakhoneni izulu liyakhuluma lithi lalela Sathane ijwayele ukubabamba yena ngiyabonga usephakathi wathi bamba umntorogo lobo kaJehova. Hallelujah. True. Abanye benu nje bakhuluma nje izulu liyakhuluma usesebele kona uSathane akuvalele kuwe. But I want to tell you today izulu alithulanga ngawe liyabona ubamba umntorogo kunamapheli uSathane amzuze wona namadimoni akhe uyaphatha isizwe aphatha indlebe aphatha ihlaba ukhona umuntu ozomtshela niyomtshela izulu lithi ubamba umntorogo. Jesus namhlanje lo uyavuka uyakhala ngoba nikawe namandla ujwayele ukubafanela kodwa lo akafaneleki lo namhlanje uyaphuma. Uyabona laba bantu bonke bebethwenzele ngenqindawo namhlanje bayabuya bazophonzwa lithi iBhayibheli inkosi yabo isiyalela. Yebazalwane ayikho into ebuhlungu njengokusetshenziswa nguSathane ngoba uSathane aka-appreciate mase uqedile ukumsebenzela uyakujikela akusebenzisa uSathane angeke aze akubonge uyakujikela. The very same nkosi iyabhala incwadi yafaka isipembe yafaka isignature kodwa the day izinto sezijika okokuqala nalaba bantu abaletha uDanyeli hambani nobalanda bonke. Hawu sengathi ngiyabona kubhekwa ukuthi abaphi laba abayi-120 hambani nobalanda namakhosikazi nabantwana babo. Uyabona ukungakholwa abantu abalwa nawe bazofaka amafamilies abo enkingeni ngoba wena ngokaJehova mhla uJehova eshaya umntwana ashaye mama ashaye isihlobo ashaye umzukulu because God is paying back the revenge. uNkulunkulu akafuni ngomntwana wakhe uJehova umntwana wakhe wagcina ulungele wahamba akafuni ngaye. The day uJehova uzophindisela kubantwana nabazukulu bese kukhale wena uthi hayi kodwa nkosana sobaphothelele ngoba abantwana bebengenacala athi Jehova kungiyeke ngenza umsebenzi wami bakusukela ungenacala ngathuna bakumisa ungenacala ngathuna bakuhlukumeza bekwenza konke ngathuna. Now it is my time as God to pay back time. I want to say to you, your payback time is coming. Nami Sathane angakucindezela manje kodwa isikhathi sakho sokuphindezela seza yabazalwana sicindezela ngomkhuleko thina phela abeseluyabheka uJehova seyabona. iBhayibheli inkosi yami isimemezela hambani nobalanda nilande mntwana nilande mama nilande mzukulu nilande isihlobo nilande konke noma ngubani otholakala ne-fingerprints ngokufa kukaDanyeli. Isikhathi sami manje sengiyaphindezela. I want to show them ukuthi uDanyeli ungowami bani abalanda. Lithi iBhayibheli ingonyama njengoba zatshelwa for 7 days uba zingadli bathi kwathi the day kuzalaba zavula umlomo esesemude. Uke wena ubona wena umuntu ohlafuna yini lezinto amazimba yini zikhona lezinto lezo othi mawuhlafuna ziphelele emazimeni azinamthamo azina ini shamshamo ayishamo ayinamthamo. Uyabona mase ukudla mawukudla kuba nomthamo kodwa zikhona ezinye izinto mawuhlafuna
very good son. Ungayiqeda 10 kg yonke. 10 kg uyayiqeda. Ngoba yinto engenamthamo. iBhayibheli lisho njalo ithi the day kuza lama family. That is why ingonyama zabaqeda bonke. Sasezirevenge zonke lezansuku ezilithe ngazukudla. Zathi yini ngasinishukudla. Kanti kunokudla okuzayo. Yabona kunokudla okuzayo. Sehlulekile ukuthi uDaniel. Kodwa ke hey fika laba sabahlangabeza nenzala. Noma kungekho namhlanje kodwa ngifuna ukuthi kuwe uJehova yasilwela. Yabona izipho mawusilwela izipho zakho. Usuku usilwela izipho zakho. SinoJehova usilwelayo. Usuku uphindisela. Bayeke bakuhlukumeze. Bayeke bakuhlokolose. Bayeke bakwenze konke. But one thing that I want to say to you, arise and shine. Jesus. Uyavuka wena. Hallelujah. Noma kukuphi lapho bakuvalele khona uyavuka. Wavuka uDaniel emva kokuhlukunyezwa wavuka wakhanya. Funda mama sesivala. Ngifuna kule ndawo ethi zabadla zabaqeda njengamashwamshwam. Verse 24. Inkosi yayeleza aletho lawo madoda ayemangalela uDaniel. Lapho sephandleni wezigonyama Yebo. wona nabantwana bawo nawomkawo. Uyayizwa le ndaba? Bebekuphi omkawo the day benza amayelenge? Bebekuphi abantwana the day benza amayelenge? Kodwa the day Jehova revenge. Revenge uJehova. Osiphendulela uJehova. Athi nimhlukumezile kwanele. Nimkhalisile kwanele. Now is my time. Funda. Izigonyama zathelela phezu kwawo. Yebo. Zakhoboza amathambo abo. Zakoboza amathambo abo. Bengakafinyeleli phansi emphambili awo phezulu. Bengekafinyeleli phakathi ezingonyameni. Sabe sesibaqobozile ngonyama. Kodwa Jesus abaqhumene. Inezangonyama besihleli noDaniel. Sibrashana naye. Sithi wena siyakuhlonipha ngoba sitshelwe nguJehova ngawe. Sifuna ukubaswabisa wena ngeke sikwenze lokho. Khona sibalindile. Sijwayele ukubadla kodwa hayi wena. Funda. Udari inkosi wayeselebela bonke abantu nezizwe nezilimi ezikhona emhlabeni wonke ukuthi ukuthula makwande kimi. Yebo. Ngenza isiyalezo ukuba ekubuseni konke kombuso wami abantu bathuthumele besabe phambi kukaNkulunkulu kaDaniel ngokuba uNkulunkulu ophilayo uze kube phakade nombuso wakhe yiwo ongayibukhitho nokubusa kwakhe uyakuma kuze kube sekupheleni. Uyakhulula ophule. Uyakhulula ophule. Uyenza ibonakaliso nezimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Yebo. Yena omkhululile uDaniel emandleni ezigonyama. Hallelujah. uDaniel wayeseqhubeka ngesineke kubuseni kukaDaniel nasekubuseni kukaKoresi umPheresiya. Abahluleli 6 verse 23 1 verse 2 minutes sengihlala phansi. Nasi phila Abahluleli 6 verse 23.
6 verse 23. uJehova wayesethi kuye, ukuthula makube kuwe, ungesabi, awuyikufa. Gama lenkosi malibonga. Sengivala ngifuna abantu ababini abathathu. Ukuthi kuwe uJehova wathi ukuthula makube nawe, ungesabi, awuyikufa. Phinda le verse mama. Yesuka kule ndawo uthula. uJehova wathi kuye, ukuthula makube kuwe, ungesabi, awuyikufa. Kunabantu abathi sebephakathi kwenkinga, sebecabanga ukuthi kuphelile ngabo. Kunabantu abathi sebehanqwe yizitha nezimo, babe sebebona ngathi uJehova ubalahlile. Namhlanje ngifuna ukukhuleka nawe, ngithi kuwe ungesabi, uJehova unawe, awuyikufa. You're not going to die. Whatever ukuthi uSathane ukubeke kwesiphi isimo, I'm here to declare today, noma yiphi situation ebhekana, awuyikufa. Noma uSathane besekufakile emphandleni wezingwenyama, ngifuna ukuthi kuwe awuyikufa, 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 awuyikufa. Kuleso simo phakathi kwaso, ngifuna ukuthi kuwe, you are not going to die. Awuyikufela kule nkinga, awuyikufela kulosizi, awuyikufela kulezi nyembezi. uJehova nawe. Nasiphi na isimo